Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate you. But guys, izingane zesithembu ingane ke vele kodwa ke sizoqhubeka sixoxe ngezinto abazenza laphayana. Nakho kungisekuvela kuthiwa uMabiyela uAmahle Mgazi ngomaskandi ubhuqa uTirelo. Yazi mina yini into engithandayo, uTirelo uyawuthanda umaskandi and uTirelo uma ethanda umaskandi uzokwazi ukuthi umaskandi indlela abaculayo umaskandi abenza ngayo banamaculo agudlanayo abhuqanayo ngempela makunento nawe ungaze ucabanga ukuthi umuntu ubhekise kuwo kanti iculo kamaskandi unjalo kumaskandi sukela kudala. Ziba khona ingoma mhlambe zibe imbalwa lezo nalezo ekuvele nje ube ingoma mhlambe ehlala kwimpumelelo ingoma ekhuluma ngosizi kodwa iningi lazo uyezwa nje ukuthi lo owabhala le ngoma lo ukhona la icabanga ukuthi le ngoma izohlala khona kuyabhuqwana. Manje ungaze usukele ingane uthi usefake le sound kamaskandi ufake le ngoma le ngoba ebhuqa uTilelo. Ingoma zakhe ayifakile ke sound base kuyoshiyana ukwenza kuyashiyana ey'ntweni ey'ningi. Manje sesithatha ngani ngesithembu somjolo kuthiwa ubhuqa uTilelo le enye ithini futhi kushiyana ubunsizwa. Yabona nje umaskandi mangakubalela nawe nami ngikuculela ingoma zakhona ungavela uthi hayi ngiyaphuma kwi-channel kaFix ucabanga ukuthi into ingawe kanti ingengoma. Kuwukuthi-ke umaskandi unalento ukuthi uhambe nomuzwa wakho kakhulukazi usuke uwezwa lamagama abakhuluma ngawo ukuthi-ke isiZulu. Bengizolungisa leyo ndawo uma ningathi Amahle ubhuqa uTirelo shuthi noTirelo phela ubebhuqa. uTirelo kuseyawucula umaskandi ucula ngisho ey'ndaweni zobumnandi mangingena okhuzane nje uwazi kahle ama-lyrics usuke ecula kanye nabo. Manje akubhuqwane iwona umaskandi qubulawo unjalo. Ufana nani? Ufana namahubo. Angazi ukuthi amahubo angikwazi ukwachaza kodwa amahubo lawo akaZulu ey'ntombi wobunsizwa amahubo nje ngokushiyana kwawo. Uzothi ulalela uphinde uzwe uthi hhayi khona ezinye iy'ngoma nawe uzuthi awu cha hhayi kwakuqondeke komunye la. Nawo ama-artist abuye ayenze leyo nto kuwona uze ukuthi le ngoma le ibhalwe umculi kodwa ngathi ubhalele omunye uma ulalela indlela ehamba ngayo umaskandi inkosi yami engasukeli ingane futhi ngale umsakazi niyamazi uke phathe ngisho uhlelo lamaskandi kwi-radio station akuyona u-anti wengane aphinde futhi nemicimbi yamaskandi into yabo bayawuthanda umaskandi. So ningasuki-ke la seniqala iy'tori ey'ngekho ngoba sesiqale le nto seniqala le nto ekuthanda ngesithembu. Nakhona kuthanda ngesithembu kuba amakhosikazi amsele a-active ku-social media athanda umaskandi bekuzosho kanje ngoba bekuzovele kulalelwa ingoma sekuthiwa kanti umaskandi qubulawo. Bengizokhuluma ngale nto kuthiwa usebhuqa uTirelo ngoba esuke eshiyana ukwenza. Umbuzo-ke nikusathelaphi manje kuthiwa number 2 uAmahle uSibindi noma-ke vele ekhuluma eshintsha njalo iy'nkulumo zakhe wathi yena uTirelo owakhe. Uma uTirelo owakhe uzoba unumber 3 because unumber 1 owamadlozi owedlozi. Ngase ngabuza mina ngathi kazi idlozi lithi izingane ezikabani mazofuna umuntu idlozi lifuna umuntu omusha phambili sekukhona nezingane kodwa uSibindi washo njalo wathi kuyoba ophambili ufunwe yidlozi mase-ke unumber 2 uqondene wathini washo number 2 ukababa wakhe okwisigaba sikababa wakhe kodwa into enjalo elandenisa ukuthi shuthi amakhosikazi akhe ahamba kanjani into ayikhulumayo wasihlangene nesiZulu. Wasesike number owesithathu kuyoba uTirelo ngoba lo useqondene nenhliziyo yakhe. Hathi naye uTirelo uma yizwa leyo nto uyoyizwa ayijabulele kodwa akuzukuma ukuthi kuthiwa nangu uSibindi la libe likhona lelo dlozi alikhombayo ukuthi lifuna unumber 1 uthini. Senithini-ke manje idlozi selifuna uTirelo
Ningangihlebisa amanga, angibukanga angibukanga episode 1 no-episode 2, episode 3 ngubukile but angizwanga. Ngizwe nje kuyi-episode ethule ngaze ngathi mina hawu. Bahlale beyiqeda bathi sizoyibuka le sekuyi-final product. Ngempela kuzoba i-episode le ngingezwa lutho kanje. Ngigcine nje uSibindi ethi nangu-Tirelo useyamhlupha uyamncinza. Wayephumela phandle kwangathi uSibindi utshela uMsile ukuthi bayaxabana kodwa ayikho into abayixabanile noTirelo. U-Amahle mayefika nakhona uSibindi kukhulume nje inkulumo esemoyeni. Wangasho ukuthi manje kuphelele konke ukuthi nje nawe ube ready. Angazange nithathephi ukuthi uTirelo uzoba unumber 1 umamkhulu. uSibindi kusho ku-episode bani lokho ekutshela bani futhi noma kusho uMseleko ukuthi uTirelo ngoba uyena okhona manje usele akabe unumber 1. Angazi ke guys, yikho ngithi mina lo ofika manje shuthi uyena mamkhulu ngoba uSibindi wayethe idlozi lakhe lithi aqale ofikayo kuleya ndawo yokuba unumber 1 ngenxa yokuthi yinto efunwa yidlozi futhi wenzela idlozi into e-right. Ngase ngithi-ke mina oyom-understander angisize angiphendule ukuze ngazi ukuthi idlozi libuka kanjani. Si-understand-ke idlozi nathi ngendlela uSibindi abeka ngayo. Kodwa angimtholanga nanamhlanje ngoba ngiyazi ukuthi ayikho impendulo yaleyo ndaba. Ngoba idlozi lelo dlozi uSibindi angaphansi kwalo alikwazi ukuthi lelo dlozi ethatha ingane zikaSibindi zibeke emuva. Le dlozi libeke emuva abanikazi. Kodwa akasikho lapho. Umamkhulu nimthathe lapho ukuthi umamkhulu manje. Bye bye.